Sanibonani, igama uNkanyiswa kaZuma Isibongo. Bafo, namhlanje nje sikhuluma nje ngokusaba amantombazane. Yabona ukusaba amantombazane i-stage leso esifikayo umuntu wesilisa siphinde sidlule futhi. Yabona uma ukuthi mhlawumbe ubhekene naso leso simo ungakhathazeki mfethu, into encane le esazodlula, but kuyoya ngawe ukuthi uyazijwayeza yini izinto okumele uzijwayeze zona. So ngiyakhumbula nje nami ngisase-high school mfethu, kwakunethekeni engangiyithanda ngenhliziyo yami yonke. Ngenza u-grade 12 lapho, cabanga u-matric wonke, yona yayenza u-grade 10. So le ngane njalo ngangiyibingelela, but isibindi sokuthi ngiyimise ngiyitshele ukuthi ngiyayithanda sasingekho, sasingabona. Indaba ngangiyisaba. So kushuthi ngangijwayele ukutshela amajita nje engangizwana nawo ukuthi yabo leya ngane mfethu ngiyayithanda. So bexakeka ukuthi indaba ungayitsheli pho, ulo utshela thina. But mina ngangazi ngaphakathi ukuthi indaba ngiyayisaba. So kwathi ngelinye ilanga nje ngiyidlalela eklasini, shuthi kwakuyi-break. Ngibona ngabantu bagqoba intombazane nje beza kumina. And ngavele ngabona ukuthi iyona le ngane le, shuthi mhlambe sebeyitshelile, hayi ngithule. Ngisithola umgodo wokucasha-ke manje. Laba beza befika kumina bethi ya ndoda, nangu mtshele lento obusitshela yona. Nangu, hawu ngixakeke, ngithi ngitheni mina? Hayi ndoda mtshele lento obuthi okade lo usitshela yona, nangu bo. Bathatha isandla sayo bangibambisa isandla sayo manje. Sesibambene ngesandla-ke manje seku-awkward ngendlela ongakazi uyibona. Lapho sengixegelwa amadolo ngiswela umgodo wokucasha mfethu. Kuthe kusanjalo nje ngisadidekile, shuthi ingane nayo isingigqolozela ingibheke emehlweni ilindile ukuthi ngampela ndoda yini lo bufuna ukuyisho. Lapho uvalo lwalungishaya mfethu, and into abayenza-ke bahamba bathi hayi ndoda sekushiya naye-ke lo muntu uzobona ukuthi wenze njani. Mfethu kwajuluka insizwa lapho, ngiyakutshela into ongakazi uyibona. But yabona mfethu ukuthi lento yokusaba into ejwayelekile. So nawe mfethu ukuze uyiqede, but kuzodinga ukuthi uzijwayeze ukhuluma nabantu, ukhulume namantombazane mfethu, uzijwayeze ukushela mfethu, ngoba yabona kahle kahle mangabe usuke usaba intombazane usuke usaba ukuthi mhlawumbe izokuphoxa bese uphatheka kabi, noma izokudelela bese uphatheka kabi. Kanti mfethu yonke leyo nto, ukuphoxeka nje uma umuntu wesilisa kumele ukujwayele, kube into nje ejwayelekile ongayisabi, ngoba mangabe usaba ukuphoxeka ngeke mfethu uwine. Amantombazane la ngaphandle ayadelela and futhi ayaphoxana. And futhi into kumele uyazi ukuthi ngeke akuthande wonke. Ungafani nalabafana abathi uma bemisa intombazane la ngaphandle uthole ukuthi ayifuni bese beyaqala bayayidelela bethi hayi wena wara. No, i-wrong leyo nto. Wena usumdala manje, ingqondo kumele uyisebenzise. So umuntu ngisho ngathi uyamsiza, egcineni usufuna inamba yakhe akafuni. Ayikho inkinga, uzamile. Phela inhloso la ukuthi uzame ukuze phela ekugcineni mfethu, ngoba nalo muntu wamthola usaba and futhi wazama. So kuyakusiza ukuthi lokhu uzame ukuze phela ekugcineni uthole nawe umuntu othandana naye. So mfethu uma ukuthi nawe ubhekene naleso simo sokusaba amantombazane, khululeka mfethu, into encane leyo izodlula. And futhi into engimele uyazi, amantombazane ngeke ikugwaze intombazane noma ngeke ikudubule, ngeke ikushaye kabuhlungu. So zama mfethu, ungasabi, yakuyona ufike ubhidilishe and futhi ungaclaim into ozoyisho, ngoba uzoclaim into ozoyisho kuyona bese yona ikukhulumela ngendlela yawo, bese uvele uyadideka kakhulu-ke manje uzama ukucabanga lento obuyiclaimile, kanti vele wena uyiziphonse kuyona. Thothi uyakhuluma, ukhulume nje nawe into oyicabangayo, uzobona kuzolunga. And futhi mangalunganga ungaphatheki kabi, uzamile. Inhloso ukuthi phela uzame mangabe umuntu wesilisa. So mfethu lento yokusaba amantombazane into ejwayelekile, and mawukuthi ikuphethe nawe isifo esidlulayo leso. Nami ngadlula kusona, nompi yakhe Zungu lo wakwisibayo, umbone nje insizwa ephelele, naye wadlula kuyona leso simo. So nawe zitrain mfethu ukuthi ushele, uphoxeke, ungakusabi, ukujwayele ama-emotions akho, uwazi ukuthi uwa-control ngendlela efanele, ngoba phela mangabe uhluleka ukucontrol ama-emotions akho, uthatha umuntu uzothi hayi unekhanda elikhulu. Thina sebancane sasidelela kanjalo, ethi uthothi sisi wami siyadelelana naye sidelelane, but yena wenginqoba nje ngegama elilodwa, vele athi nje lento enekhanda elikhulu.
ayike lapho-ke kuyophela ukudelela-ke ngiyofuna umshaka ngempela ngoba nami ngangithi ekugcineni uma ngiyibuka esibukweni ngithi ngiyazibuka ayi cha likhulu ngempela. So wonke umuntu mfethu agcine esethi unekhanda elikhulu but ugcina usuyijwayela leyo nto ubone ukuthi hhayi nawe unekhanda elikhulu and futhi ayikho into ongayenza, so ugcina usuyi-accept-a. Nawe uphoxeka mfethu uma usaba ukuphoxa amantombazane uzimoshela isikhathi ngoba azokuphoxa. Into okumele uyazi leyo ukuthi azokuphoxa, so uma ngabe ikuphoxile at least uzamile yakuyona. So mfethu ungasabi, intombazane ngeke ikugwaze, ngeke ikhiphe igazi, ngeke ize ikudubule ngokuthi nje uzamile ukuyishela nokuthi uzamile ukuyitshela ukuthi ufila kanjani. So ngiyathemba mfethu uzwileke lo mlayezo, sharp.